0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angithobeke ngibingelele nganza kwethu ufinde futhi nginamukele yona i-channel ehamba phambili lami egama ngimfazi kuMthuthu ngakhumalo bathi la sibona amakomenti. Ngiphinde ngicele ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi cela nze show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Nganza ukuthi sekulona udouble tint ukudlula emhlabeni womculo amaskandi. Inkosi yamacukama lo kangena ngenile amazwi okudlulisa ukudabuka kuma artist okanye abaculi abaningi laphana enkundleni zokuxhumana benza amavideo laphana ke badlulisa wona amazwi okudabuka kanjalo nokudumala. Enye intokazi laphana ubonakala uMdaka Masango naye edlulisa amazwi okudabuka. Ngala wethu angizokwanda kakhulu yabezi data nansi clip kabonakala uMdaka Masango naye edlulisa wakhe amazwi okudabuka laphana emndenini wakwaDlamini. Sanibonani babukeli, nibengelo noma sekusinyweni esinosisila sabantu uMtaka Sibhidli somuntu omkhulu Dada Mnophuthu bathi ungqamana nensimbi kanti ungqamana nejombolo. Nkosi yami ngithi emndenini wakwaDlamini, ngithi emndenini wenkosi yamagcokama sithi lalani ngenxeba, sithi alwehlanga lingehlanga, sithi siyabaciko alwehlanga lingehlanga siqemeke engeqiwa ntwala. Kodwa ngithi mina ngubonakele ngicela niphosa udobo ekujuleni kwesiziba, nikhumbule leli yazwe lathi phosana udobo esijuleni kwesiziba nizovuka nazo inhlanzi. uNkulunkulu unecebo, asikwazi ukuyiphikisa intando kaNkulunkulu. Siyabonga.